Umshumayelo Nkosi. Sicela ukuza sikepe nendawo la sikhona. La sekhaya kaGcwensa. Shem. Siyokela manje ethempeleni eNhlanzini. Shem. Yilapha ke uNkulunkulu wangena khona. Wanyuka nje wahamba la. Wafaka lapha. Na urawundi angena kuwona. Shem. Oh yiwo lo round lo ayibonakala nomfundisi uCwensa khona. Umfundisi uCwensa bephakathi kuwona. Oh ngizwa ngakuza ukuthi ubaba omkhulu wakho wanyathela la. Ubaba omkhulu wanyathela. Wathi uzosikhombisa amaswika. Libona afika wahlala kulona. Shebe, ayobuye sisaxoxomba kwenkotho. Esesibizile sonke njengomndeni. Sanikela uba wafika wayesekhuluma nobaba wasethi akuze umndeni sangena. Sakhuluma naye sanikela. Iminikelo sasesiyiphethe ngeyicephu noNzimande. Ngasengikhala bakwasekugcwele abantu la. Ingcwele izinkalo zonke sekuqhuma ingcwele sekugcwele abantu abanye sebeqhiqe ethempeleni. Ngasengicela inkosi yezulu nomhlaba nyazi lezulu nabo abantu bakho sebekubonile Nkosi awufihleki. Wathi sizoqeda kwale ikhaya bese siphuma la siye ethempeleni. Wabe seyiphumela yena ezidrivela. Waphuma wathi wajika wathi lapha la sakha khona indlu yesonto uzobona. Wafike wajika khona wabuya wamalapha esangweni. Wathi uNzimande mngenise emshumayelo ubaba ethempeleni uyangena. Nganikela ngathi ngicela uNkulunkulu bengena ngena. Wangena phakathi lapha ethempeleni eNhlanzini wajika ohlangothi wakweza wafika wama ngakuba ohlangothi labakhosazana wabuka ezantsi. Wayesethi abese. Kwase kulayini abangasonti nabasonta wabathatha. Imoto zaseyijika ezantsi zinyuka ziza la. Sebebonile uMelisi kaDekeni usela. Inkosi enamandla. Wabanikelisa uthe suka wathi mshumayeli ngathi baba. Wathi letha amanzi ngebhakede ngawaletha. Wathi abayofika sengihambile siyobanika lamanzi. Wayiphuma sesiyahamba thina boshela. Wayephuma ehamba. Sehambile kaphi lawo manzi noma sewaqeda umshumayeli? Wafika umthaphuthaphu. Angithi nasifike sehambile ngizwa nje wayethe uyosinika lamanzi aphi lamanzi. Wafika khona kodwa siwagcwalisela mhlambe nawe uzowathola. Hayi ngizwe lokugcina. Khona indawo eyathintwa uCwensa. Akazi ukuthi ngifika uCwensa mase kunjena ke. Uthi wathi ubaba iphi indlu yesonto. Wase kwathiwa cha ikwathi yakheni. Wayesethi kumfundisi akatshela umshumayeli kanjani kodwa khona indaba nje engase yaba isiprofeti ukuthi uyofika esefika sekukhona umshumayeli angani noma ikhona indaba noma bese engishaya noCwensa. Ngicela ungithintele leyo ndaba umshumayeli wenkosi. Le yendlu yesonto. Yebo. Njoba siphezulu kwayo nje lendlu yesonto namhlanje. Njoba sivakashela abantwana benathesa. Siphezulu kwayo wathi ayakhiwe lendlu. Tshela umshumayeli uCwensa lendlu yakhiwe ngoba uyofika futhi azoyivula. Manje kwakushuthi nje inkosi ithi tshela umshumayeli uCwensa isho kumfundisi phela umfundisi wala ekhaya. Yebo. Kodwa ithi izwe akwazi umshumayeli. Yebo ngoba yayazi ukuthi uyofika vele sekukhona umshumayeli umfundisi esesebenza ngale kwelizana. Shebe hayi siyabonga. Uma khona la wayesebenzisa. Wayesesuka ethempelini lapho. Wefika. Wathi efika nje akafikelanga ethempeleni kahle kahle. Weze lapha ekhaya washiywa duze ekhehleni. Umfundisi wasuka mala. Ila khona afika khona wasephuma wayesethi wadonsa umoya kakhulu ngoba umshumayeli weseduze kwakhe. Wesekhipha umjilo wesewufaka kwathi lapha ekhaya ke sithe sonke nasigqokile. Wese ugqoka. Ngaphuma la mina ngithi ngiyoshisa manje ngithawu. Sekonakele sekukhona indaba. Wow, uyochitha amanzi nje wena ukini nje wena. Wayekutshelile kodwa ukuthi uyeza wayebikezelile. Angayitshela ukuthi sebefikile ngoba sebephumile umfundisi beyomhlangabeza. So ngitsho ukuthi hayi kanti awu yonke into isilapha kuwa. Luckily wawungaqimbile. Wayesebheka wabheka Shema ngathi tourism site awuma uyibuka nje mfethu ngathi indawo yama-tourist. Ngena la igcikeni wangathi indawo uyayazi. Ngoba wangena washona le wahlehla wakhe wasefike emafutha kusibaya ukenzansi. Shema. Umshumayeli waseqhubeka nazo zonke izinhlelo zasezulwini. Shema. Sibambe la. Asekonzeshe.